and again ngibingelele umuzamo wakhe ngoMantshangazi ala indaba yomusa channel njengamanje ngikamukela udirector weindaba yomusa uMrs Ncube. Ziningi izinto azenzayo uzoyiveza aqhubekeni kwe-interview esinayo njalo siyaphila zamukade ubani uMrs Ncube uMamsung ushadele kwaNgcobo unabantwana abathathu bamantombazane uhlala ePinetown eSavannah Park kodwa ke umyeni engimganile uzalwa eRichmond ePhatheni kodwa usewahlala nathi eThekwini uMrs Ncube. Ayisajabule ukuthi siyazi ukuthi ukhona indaba yomusa eyi-director yayo kusuka ecreating indaba yomusa ikhona ukupho okufikele ukuthi ugcine uchuza i-NPC wazi ukuthi akhona ama-companies maningi kukhona non-profit organization kukhona also trade kukhona partnership but you decided to choose NPC okuyi non-profit company le engabheke inzuzo kugovernment ikhona kuyikuphi eyakwenza ukuthi ugcine kuphusha ukuthi let me open this organization to help abantu khona kuyikuphi okuphusha. Okay, mina ngizalwa i-single parent. Ekuzalweni kwami i-single parent angikhulanga kahle. Ngikhule kanzima ekhaya besu-10. Uma siwu-10 sisele manje su-6. Ngizalwa umama ongakazali esikoleni. Akakwazi ukubhala, akakwazi ukufunda. Umuthi akafundi noma sayine ngesithupha. Ukukhula kwami ngakhula nginalokho kokubona ukuthi uma mina ngikhule kanzima kanje bakhona nabanye abangemini abangakhula nabo kabuhlungu. Mina ngiyakwazi ukucela ukuthi siphile ngokudla kokucela emzini abantu. Ngiyakwazi ukuhamba ngeenyawo ngingenaso isicathulo from grade 1 up to grade I think 11 mangaphosisi ngihamba ngeenyawo. Icathulo ngize ngayithola ka grade 12 sengikwazi ukuyibambela amatoho eMandiyeni bese ngithola imali ngidayisa. Mina bengidayisa ke esikoleni kakhulu, dayisa uswidi nginamakhamera ngishutha nasesikoleni. Ngakhula ngumuntu onjalo seqala ukuyizamela yonke into. Uma ngikhula ngaba nalokho kokuthi bakhona abanye abantwana engabe badinga usizo. Into eyenze ukuthi ngiqale le organization indaba yomusa care center. Islogan sethu sithi we care for needy. Sikhathalela labo abadinga usizo. So ingakho ngingabona ukuthi kumele ukuthi ibe khona i-organization noma olunye uhlangothi ngaphandle kwalokhu engikhokhelwa kona okuyibhizinisi engithola khona iprofit. Angibe nento engenayo iprofit kodwa nami ngithi ngiyanikela emphakathini. Ingakho ke ngavula kube i-NPC ezokuba iyona ezopha kunokuthi ibheke ukuthi benenzuzo. Umsebenzi omuhle owenzayo umphakathi kuthiwe to empower for women, which means ama-redacts akhona la njengamanje. Indaba yomusa iqale ngo-2016 makaphosisi. Yebo njalo. To manje isaqhubeka. Izona kweziphi uxhaso wakho walithola since ni-NPC? Asikaze ke sibe noxhaso. Selokho nje saqala
ku-2016 bekuwukuthi indawo engisebenza khona kakhulu sisebenza eRichmond, kakhulu si-based ePhathini eRichmond. So 2018 sike sahambela izikole nakhona from iPhakethe kungekho isponsor esikhona sihambe senza school drive senza ama uniform siyophinda. So akukho la isake sathola khona uxhaso, kodwa kulonyaka ka2025 noma ngithi 2024 sike sathola angazi noma ngizothi sponsor noma ngizothi yini English. yeah. So uKetsita wasicela ukuthi senze i-workshop ePhathini. I-workshop esasiyenza iyayikhuluma nge-tourism. Ingakho ngithi angazi noma ngizothi sponsor noma ngizothi yini ngoba sasinikezwe umsebenzi othize ekufanele siwenze, kodwa ke bebese besikhokhela ukuthi sikwazi ukwenza lokho. Angikwazi ukuthi ngizothi sponsor noma ngizothi yini, kodwa ngokwesponsor asikazi size sisithole. Kuyadawisa ukuthi sisuka ngo-2016 kuze manje bengaze ngithole uxhaso from kubantu abakhona abanalo uxhaso, because ngiyacabanga ukuthi la kuyo le ndawo yaseRichmond bakhona osomabhizinisi abawubonayo umsebenzi omuhle owenzayo. I wish mhlawumbe begcina nabo besondelele ngoba bekwazi ukuthi bexhase eziningi abayomusa. Okunye kunalento ekuthiwa ama-short term goals nama-long term goals. Amaphupho amafishane ayo organization kube namaphupho amade. Mhlawumbe ngi-highlight nje kwamanye amaphupho amafishane ayo organization njengokuthi ukwazile ukuthi usize iy'ngane ngokuthi ukwazi ukukhokhela i-CEO. Uyakwazi futhi ukuthi nihambele iy'kole ehlukahlukene nizozipha iy'ngane ama-uniform naney'cathulo. Ngabe yini-ke iphupho lini elide eziningi abayomusa onilibona from now until the end? Ngizothi i-long term goal yethu, njengoba ubonile nje kade ngikhuluma no-Anota. U-Anota simthola kanjani? Simthole nge-short term goal. Sine school drive, uniform drive ekade sinayo, siyehambele iPhathini primary siyopha abantwana icathulo. Saphinde sahamba saya eMkhobeni high school la isithole khona u-Anota ukubona ukuthi unekhono. So i-long term yethu-ke ithi usevelile u-Anota, unaso isiphiwo noma unalo ithalente, kodwa u-Anota ukuze afike la kwi-destiny yakhe udinga ukuthi abe nabantu abazomlekelela ekutheni akwazi ukufika ephupheni lakhe. So thina-ke sifisa ukumbona engaseyona ingane kanje, sefana noSiyabonga Mpungose, sekuyinto aphila ngayo, sekuyinto embekela ukudla etafuleni. Njengamanje udinga ifoni yokuthi akwazi ukuba nama-clip akhe aposte kuma-social media. Uyadinga ukuthi ahlangane nabanye ozakwabo from la ePhathini to eMaritzburg to eThekwini. Yila khona-ke singadinga khona ukuthi kube khona abantu abasilekelelayo ngama-sports, ekutheni le ngane ingagcini kuyinto nje livele ithalente lakhe kodwa angafiki la efanele afike khona. Ziningi ingane esayibona that day siyile esikoleni, khona namanye amantombazana avela engicabanga ukuthi nawo azophinda abe khona kule interview yethu bawabone ekutheni ziningi ingane ezikhona, maningi amathalente esiwabonayo adinga ukuthi siyiphushe ingane ziye kuma-destiny azo. I-dream yethu yokubona ukuthi ingane ziphumelele. Yeah. Which means ama-long term ukuthi let us pick umuntu onethalente
simsupporte lelo talent lakhe until eze reach i-destination yakhe. yebo ilokho kwethu. Njengoba nizwe nani mawulalela emakhaya indaba yomusa day wish ukuthi ithola abantu abama-sponsors to ukuthi beyazi ukuthi bethole iy'ngane namathalente zikwazi ukuthi zifike lapho ey'fisa khona. Okunye uma sesingcobo ngabe udila nendaba yomusa kuphela. Cha, bese singcobo akadili nani kuphela. Unekhampani edila ngeproperty. So kule property siyazakha izindlu, siyazidayisa, siyazirenovate, sisiza abantu ekutheni bakwazi ukuthola uxhaso likahulumeni, sisiza abantu ekutheni bafuna ukushintsha amatayitela abo from umdayisi to lo othengayo, sidila nje nalezo zinto. Uma sesingcobo iyona umsebenzi ke engathi umngenisela imali noma la ethola khona iprofit, hayi kwindaba yomusa. Awusayibali ukuthi umama mfundisi sengathi anotshuze izinto ukuthi usonto lika mama mfundisi. Awusayibali yona. Anothi yangiqhatha-ke nabantu anothi ngamuzwa nje nasokhozini ngagcina ngingasakwazanga ukuchaza ukuthi indaba yomusa kahle hle ivelaphi, ngoba manje sengivele ngamangaliswa yilokhu ukuthi umuntu ungiveza ukuthi ngumama umfundisi. Yebo kunjalo, ngumama umfundisi, ngishadele umfundisi ubaba uSM Ngcobo njengishilo. Ibandla lisephatheni likhonzela ePhatheni Hall. Igama lebandla iJehova Shammah Ministry International. Hayi siyajabula ukuzwa ukuthi hayi njengoba sihamba nesikhathi sikaNkulunkulu yonke into ethi sithi izohamba kahle. Kunjalo. Wazizwa kanjani kokuqala mhlambe ukuthi uthole ithuba uhambise umuntu ukhosini owu-Anoth Mtshilo, umuzwa wakho wabanjani? Ayesikhulumele on behalf of umama mfundisi-ke manje singatholi leli side lokuba sebhizinisini, sisisho nje leli side ukuthi anti umama mfundisi since umama wakhe u-Anoth ushilo ukuthi waba nenjabulo engaphezulu kokwenza ukuthi ingane yakhe igcine ikwazi ukuthi ikhulume kwi-platform enkulu kangaka okuwuKhozi FM nga-under uJabulani Juli ngaphansi uma ukhona nabaculi. Ngajabula kakhulu njengoba ngishilo ukuthi i-long term goal yethu ithi asimbone umuntu from phansi until azafike kwi-destiny. Akafikile ke kwi-destiny, kodwa ukuya kwakhe lapha okhozini kimina kwathi ilokhu vele indaba yomusa ekulwelayo yokuthi umuntu akazi, umuntu akabonakali, umuntu akwazi ukuthi unekhono elinje. Yazi iBhayibheli lithi ithalente lakho liyokuvulela indlela. Kumina ngabona lokho ukuthi le ngane le kufanele lento ekuyona i-nurture, kufanele lento senze sure ukuthi siyisa la kufanele iye khona. As much as ifuna ukufunda ihlanganise vele akuhlabana ukufunda nethalente, kodwa ithalente ngoba into osukuyiphiwe uNkulunkulu ungayifundeli. Ingakho kumina kwangijabulisa kakhulu ukuthi at a young age kubonakala ukuthi uyaphi kahle hle lo mntwana. Angive ngajabula. Sesizophetha sesisiyela ngasekugcineni zithini inhlelo zendaba yomusa usuka manje kuya phambili?
mhlawumbe khona esenihlelile nikuhlelayo ngicabanga ukuthi nikwenze lo nyaka ngoba unyaka usaqala kuMeyi mangaphosisi sewunyaka esifuna kusuka phela kahle kahle ikukhona nini enahlelile nje ukuthi nikwenze nenzela abantu bakhona mhlawumbe la ephakathini. Yes, njengamanje kuningi izinto esiziplanile noma mhlambe ngeke ngazisho manje la kule interview. Kodwa ukusebenza ne-youth ikona esifisa ukuthi kuhambe phambili because sibonile ukuthi abantu abaningi aba-vulnerable i-youth. I-youth abanye kukhona abaqedile i-matric but ba-in between abasebenzi abafundi. Sinezinto-ke sinezinhlelo yokuthi kulabo aba-in between abangafundi abangasebenzi yini into esingayenza ukubakhipha busy because uma umuntu ingekho into ayenzayo ne-crime ingangena lapho, especially uma ngabe eyi-youth. Uthola ukuthi omunye wesifazane usevele uthola nje indoda engasebenzi nje siyamkhulelisa yini ayikho vele into abhizi ngayo. Kodwa ukuze kuphele lesi sikhala sokuthi angifundi angisebenzi kukhona into efanele ibe khona ayenze. Kukhona iy'nhlelo esinazo noma ngeke ngazisho manje esizozenza kakhulu ne-youth yasephathini. Sajabula ukuzwa lokho ukuthi izokwazi ukuthi sizakala under indaba yomusa. We hope ukuthi nanama-sponsors azosondela eduze abafisayo ukubona amathalente ey'ngane ephumelele nabafisayo ukubona i-youth ingagxili edakamizweni because nenye into mhlawumbe ey'menkho ukuthi i-youth they stay away indabeni yama-drugs kakhulu enilelayo because if sihlele ekhaya ucabanga nje into yamanje awuyicabanga enye into. Mhlawumbe sesiphethe athini mhlawumbe amagama akho under indaba yomusa ongawasho nje ngithina kwi-youth ya because nami sengaphansi ukuthi ngibe i-youth angakafiki. Mhlawumbe athini amagama akho okuvala? Amagama ami okuvala athi youth ikusasa lisezandleni zakho. Okwenza manje kuzoku-affecta in future. Qaphela ukuthi wonke ama-decision owathatha manje awakulideli ophathi. Ama-decision ongeke uzowa-regret in future. Iya kubantu obonayo ukuthi bangakwazi ukukulekelela, abantu abangakwazi ukuthi ikusasa lakho balenze libe right. Ingakho nibona sisondela kakhulu ku-Anota ngoba still young. Siyabona ukuthi uma sisondela njengentaba yomusa kuningi la engaya khona. Sikhona si-available njengentaba yomusa ukuthi ningasithinta kuma-page wonke ethakhona. Sikhona kuma-social media. Sikhona ku-Facebook intaba yomusa. Sikhona ku-Instagram. Sikhona ku-TikTok. Sikhona na ku-YouTube. So ungaya kulezo platform ethu uyosilike khona usilandele umsebenzi yonke siyenzayo njengentaba yomusa. Ngithi nje youth siyanithanda, sondelani ningabalekeli kude. Yani lapho nizothola nama-contact numbers ethu mawukhona usizo olicelayo sizokwazi ukuthi sikulekelele. No one-on-one siyawenza. Asilindi ukuthi kuze kube i-group yabantu. One-on-one ufisa ukusibona siyakwazi ukukhuluma nawe sikulekelele. Siyabonga. Siyabonga kakhulu nangesikhathi sakho. Sijabulele ukuthi sibe nawe kakhulu. Siyabonga. Siyabonga nathi.